bona bothata ba mazimba ana re na le bana. Thina sinezingane njengoba lama chips elahlwe lapha nje ayingozi einganeni. Fita mona ha batswa sekolong. So wa nkile mazimba na fitla lahlela mona na. Nabanye abanikazi bezitolo bachithe imini namhlanje bethutha ukudla bese konakele ezitolo. Lokudla kufaka phakathi izithelo kanye nezinhlobo ezehlukene zenyama ebisibolile. This is true. Why is it on your shop? I didn't sell now. You see, people I'm fighting. It's in your shop. It's on your shelf. Why is it still on your shop? This one you see every day. This date here be the yes. Talk to me about the fruits that I'm looking at right now. Why is it expiring? Why is it? Umnikazi wesitolo lapho izingane zithenge khona ama-chips uyakuphika ukuthi kungaba ama-chips abulale izingane. Uze wawathatha lama-chips wawadla. Ama-chips ngiwadlile mina nezingane zami ziwadlile futhi ke baningi abantu abathenga esitolo.